Kusihlango lesihlanu la kumzansi wethu channel 163 nankosi mangilibingelele zishumi nambili kuNhlaba lesibhekena kumhlahlo wesimo sezulu umi kanjani njengoba ngikhuluma nje kusihlwa nakusasa sibheke kusifundazwe sethu sokuqala sakhona lapha ngempela Eastern Cape eMonti mbukeli mangusho ugcwala umlomo ukuthi kunamathuba ezivulozwa walindela amazinga okushisa ku15 no 16 sisekhona Eastern Cape eGqeberha nakhona kunamathuba ezivulozwa walindela amazinga okushisa ku15 naye lapha u13 obheke nje makhona lapha Free State Bloemfontein nakhona mbukeli kunamathuba ezivulozwa walindela amazinga okushisa ku12 no 21 obheke nje sisekhona lapha Free State sasolbhek khona ke udaba kuthe ukushintsha ngani ngoba izobe iphumile inhlamvela ngamazinga okushisa ku12 no 24 eGauteng ngibukela lapha eJohannesburg nakhona izobe iphumile inhlamvela ngamazinga okushisa ku13 no 21 sisekhona lapha eGauteng Vereeniging nakhona izobe iphumile inhlamvela ngamazinga okushisa ku12 no 24 sagijima sibheka kusifundazwe sethu sakhona lapha kwaZulu Natal eThekwini khona mangusho kunemkhizo ozoyilindela amazinga okushisa ku19 no 22 obheke nje mbukelo khona lapha eMgungundlovu nakhona kunemkhizo ozoyilindela amazinga okushisa ku14 naye lapha u19 ngathi mahlabela phambili sibheke nje iLimpopo lapha kuphalabhola mangusho ugcwala umlomo uzosikaza ngamafa amazinga okushisa ku17 no 27 mbukelo okhona lapha Phulukwane kusasa nakhona azobe sikaze ngamafa amazinga okushisa ku13 naye lapha u23 mbukelo okhona lapha eMpumalanga eMbombela khona kunemkhizo ozoyilindela amazinga okushisa kuye lapha u13 no 26 sisekhona lapha eMpumalanga Sekunda nakhona kunemkhizo ozoyilindela amazinga okushisa ku10 naye lapha u22 sibheka nje kusifunda sakhona lapha North West Mahikeng kusasa ke sobe sikaze ngamafa amazinga okushisa kuye lapha u15 no 26 sisekhona lapha North West Rustenburg khona ke izobe liphumile inhlamvela ngamazinga okushisa ku15 no 26 mbukeli okhona lapha kusasa Northern Cape Kimberley khona mangusho ugcwala umlomo uzobe sikaze ngamafa izulu amazinga okushisa ku14 no 24 sisekhona lapha Northern Cape Appington nakhona azobe sikaze ngamafa mbukeli izulu amazinga okushisa azobe phathi wakhe u9 naye lapha u23 obheka lapha Western Cape Cape Town koGugulethu izobe iphumile inhlamvela ngamazinga okushisa ku13 no 17 sayibamba sayivala sithi ncisibhela lapha koGeorge mangusho ugcwala umlomo khona kunemkhizo ozoyilindela amazinga okushisa ku12 no 13 mina ke ngithi bekuloku umhlahlo wakho wesimo sezulu namhlanje nakusasa ngithi kilinoke emakhaya Nkosithela umusa.